So funda-ke namhlanje incwadi yamaHubo 119 amavesi la esiwaziyo kakhulu siwajwayele sike safundiswa kakhulu ngawo. uNkulunkulu-ke uyazi ukuthi kungani namhlanje kufanele ukuthi sikhulume ngawo futhi. amaHubo 119 verse 67 no verse number 71. 67 no 71 fundeka kanjena-ke: ngingakahlupheki ngaduka, kepha manje sengiyaligcina izwi lakho. 71 kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Laphayana-ke ngesilungu kuthiwa, before I was afflicted, I went astray, but now I keep your word. 71 It is good for me that I have been afflicted, that I may learn your statutes. Yilo-ke izwi likaNkulunkulu esizokhuluma ngalo namhlanje ukuthi kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Angazi-ke ukuthi ngubani owabhala leli hubo. Akubhaliwe ukuthi libhalwe ngubani, kodwa-ke ngiyasola ukuthi nguDavide owalibhala leli hubo, kodwa-ke iqiniso ukuthi angazi. Igesi yami leyo. Noma ngabe-ke ubaniki, kodwa wayekhuluma iqiniso ma ethi kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Kunezinto ongeke uzifunde ungazange uhlushwe. Yikho emsebenzini eminingi noma inkampani eziningi mazifuna abantu ziyazithi zifuna i-experience, ngoba i-experience ichaza ukuthi udlulile kuleyo nto, wayenza leyo nto, wahlangana nezinkinga, wafunda emaphutheni akho. Ngakho-ke ngoba usufunde kwawakho amaphutha, kwababuhlungu, wahlukumezeka, lokho kwenza ukuthi ungabe usawaphinda lawo maphutha. Ngineqiniso lokuthi abanye bethu abakhona namhlanje bakhona la ngenxa yokuthi bahlushiwe. Uma impilo yavele yahamba kamnandi nje bangahlushwa, bebengeke babe khona kule ndawo. Abantu abaningi basondele kuNkulunkulu baze bawangena ezulwini ngenxa yokuthi nje bahlushiwe. Iselelesi uma ngabe zange siye esiphambanweni, angazi noma sasizolithola yini ithuba lokuvuma inkosi. Kodwa lesi siphambano lezi ayipikile ngesikhathi silenga lapha sihlushe iselelesi, kubuhlungu. Kwaba yilapho sivuma khona inkosi. Asivumanga ngesikhathi kusemnandi, asivumanga ngesikhathi izinto zisahamba kahle, lapho sisaphunyuka. Mangaba senza ubugebengu, hayi sona ngoba sinamaplani siphunyuke, mhlawumbe besinabameli kuthi noma sesifika lapho enkantolo umele asikhulumele siphunyuke, kube mnandi enhlizweni. Injabulo elethwa uSathane, injabulo elethwa ngamadimoni. Kodwa ngicela ukutshela mntwana kaNkulunkulu
ukuthi yabona mangabe uhlushwa impilo yakhe ibuhlungu nje usithandazela isimo sakho izinto zakho zingalungi zingashintshi izinto ngithi mina jabula ungakhali jabula ngishiso yini ukuthi jabula isibusiso ukhala yabona mangabe ukhala isibusiso leso esabekwa inkosi uJesu ake sibheke lapha kuMateyu uMateyu chapter 5 verse number 4 ithini inkosi uJesu kuthiwa blessed are those who mourn for they shall be comforted. Blessed are those who mourn babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Hayo awukhali mangabe izinto zimnandi. Awukhali mangabe ungahlushwa. Uyazi empeleni bekumele ubonge nalo okuhlupha ukuthi uhlushwa umuntu. Umbonge ngenhliziyo ephelele emhlophe. Ungambongi kanti inhliziyo yakhe imfisela okubi. Ngoba uzosiza wena uzokwenza ukuthi lelizwi lifezeke. Ngoba yena wenza ukuthi khala. Lokhu kukhala bese kuzofeza lelizwi ukuthi ubusisiwe ke wena. Ngoba uma ungakhali angazi uzosithola kanjani isibusiso sokududuzwa. Angazi ke noma uzoduduzwa kuleli noma uzoduduzwa kwelizayo inkosi ayisho. Ithi nje inkosi babusisiwe abakhalayo ngoba bazoduduzwa. Manje izinto zimnandi. Ungakhali athi uSolomoni kungcono ukuba sendlini yabakhalayo kunoba sendlini noma endaweni la kujatshulwa khona. Angazi wayekushiswe yini uSolomoni lokho. Kodwa washo into eyaphinde yagcizelelwa inkosi uJesu ukuthi kungcono kuwe uma ngabe ukhala ngenxa yevangeli kunoma ujabule kanti izinto azihambi kahle kwelikamela. Verse 6, but blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Babusisiwe labo abalambele bomele ukulunga. Laphana kuLuka 18 umqala verse 1 inkosi uJesu yenza umfanekiso engikholwa ukuthi into eyenzeka vele eyomfelokazi owayefuna ubulungiswa. She was looking for justice. Ngoba unomuntu owayemphathekayo. Manje lo mfelokazi ubengakwazi ukuzilwela nalomuntu omenzekayo. Manje ngenxa ukuthi ubengakwazi ukuyilwela bekudinga ukuthi aye kumbusi obezomenzela ukulunga. Manje inkinga yakhe lo mfelokazi uyafika kumbusi. Umbusi akamnakile ngoba ulibele ukubusa. Umbusi akanandaba namuntu, akamsaba uNkulunkulu. Hayi umfelokazi kusho ukuthi iyamhlupha leyo nto. Uyakhala umfelokazi njalo mayimhlupha lento uya kumbusi. Njalo mayimhlupha lento akayi kulo omhluphayo. Uya kumbusi. Wena wenze njani ke mawuhlushwa? Uya kulokuhluphayo. Umconfront. Umqondisi. Umlungisi. Umkhombisa abantu. Umfundisa abantu. Noma umcabangela ukuthi akamazi uNkulunkulu engimkhonzayo mina. Uzombona noNkulunkulu engimkhonzayo. Leyo umcabango yakho mangabe umunye ehlupha. Kodwa lo mfelokazi yena wayevela kumbusi nje usuku nosuku every day. Mayimhlupha nje lento yakumbusi ukuthi nangu uyamhlupha. Ngicela nje ungenzele ubulungisa ukuthi uzokwenzani kuyena
angindaba yami le mina nje ngicela ukulungiswa. Lo mbusi wahlupheka enhlizweni yakhe kwathi yazi lo muntu uyangikhathaza. Ngithi ngisadla kamnandi kusemnandi nangu umuntu ememeza esangweni. Hayi wathi umbusi no yazi into ezongikhulula la. Ukuthi ngcono ngivele ngimenzele ubulungiswa. Wayilungisa indaba yakhe. Isithi inkosi uJesu ke uNkulunkulu okuyena olungileyo ubengekwenze ini lokho kini na. Uma ngabe lo mbusi ubengamsaba uNkulunkulu engenandaba namuntu kodwa egcinele kwenzile okuhle ngenxa ukuthi lo njalo ubegijima kumbusi. Abe sithi inkosi uJesu ngiqinisile ngithi ke uNkulunkulu uyakunenzela. Kini nina enikhala kuye ubusuku nemini. Kwabanjani kwabakhala kuye awukhali izinto ezihamba kahle. So inhlupheko zakho lezi izona ezikudrivayo ukuthi ukhale ubusuku nemini. And inhliziyo kaNkulunkulu lapha kumaHubo 34 ngithi verse 15 uma ngaphosisi ekulabo abakhalayo. Hayi kwabajabulile. Hayi kwabathokozile izinto ezibahambela kahle. Kodwa kulabo abakhalayo. Uthi ke umbhali waleli hubo lapha ku verse number 67 ngingakahlupheki ngaduka. Kusho ukuthi ukuhlupheka lokho ikhona kwamsondeza kuNkulunkulu. Ngoba kwamenza ukuthi akhale kuNkulunkulu bese esondela kuNkulunkulu kanti nayo inhliziyo kaNkulunkulu ikubo abakhalayo. So ukukhala kwakhe kusondeza yena kuNkulunkulu kuphinde kusondeze uNkulunkulu kuye lo muntu kube nokuhlangana. Once umuntu wahlangana noNkulunkulu indlela yokuduka iyaphela. Kuyaphela ukuduka. Kusho ukuthi uNkulunkulu nomuntu into ezibahlanganisa kakhulu ukuhlupheka. So ungahlupheki uma uhlupheka. Angazi noma ngizwakalayo. Noma ngithi ke ungakhathazeki uma uhlupheka. Kodwa jabula uthokoze ngoba lapha kuMateyu 5 verse 11 uthini uNkulunkulu uthi ngesilungu. Blessed are you when they revile and persecute you and say all kinds of evil against you falsely for my sake. Rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven. For so they persecuted the prophets who were before you. I guess it's better in the Susan. Matthew chapter 5 verse 11. Chapter 5 verse number 11. Kuthiwa nibusisiwe nxa benithuka benizingela bekhuluma konke okubi beqamba amanga ngenxa yami. 12. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Thwake nibusisiwe. Yazi indaba benithuka benizonde bekhuluma konke okubi ngani. Ingoba amadimoni akubona ayazi ukuthi wena ukhethiwe ungumntwana kaNkulunkulu.
kahle akubona laba abakhuluma kabi ngabo, kodwa yilaba abangaphakathi kwabo abakhuluma kabi ngawe, nabakuzondayo, nabakuthukayo, nabaqamba amanga. Kuthiwa ke jabulani, ngoba kusho ukuthi njengoba amadimoni phela lapha kuZenzo 19 athi mayekhuluma namadodana kaSkevu athi uPaul siyamazi noJesu siyamazi, niwobani ke nini? Kusho ukuthi nawe ke amadimoni akwazi, yikho esekuphumelela abanye abantu ukuthi abazokuhlupha, bazokukhipha endleleni. Kodwa sithola la into opposite, ukuthi ngesikhathi uhlushwa isokanye-ke lesi sikhathi ekumele ujabule ngaso, ngoba sikusondeza kuNkulunkulu. Nginokuyisho le ndaba kaSolomoni ukuthi uSolomoni waba neshwa. Solomoni uzala uDavide, wakhethwa ukuthi abe inkosi emva kwaDavide. uSolomoni uNkulunkulu wamenzela umusa ukuthi akube nokuthula ekubuseni kwakhe. Ngamanye amazwi uSolomoni makangahlushwa, makangabi nezimpi. Kwenzakala ekugcineni uSolomoni waduka engahlushwa. Wangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Ngoba uma ungahlushwa uyajwayela, kube mnandi, ingabikho lento lena ezokukhumbuza noma ezokwenza ukhale. Mokhala wazi ukuthi akekho ngizophinde ngikhale kuyena ngaphandle kaNkulunkulu. Mawungahlushwa uba njalo ke ukuthi kuba mnandi, ugcina usuyithemba wena ukuthi hayi mina ngiyakwazi ukuthi ngenze lokhu kwenzeke, akekho umuntu okwazi ukumelana nami. Yazi bangenza lokhu kuyenzeka, nalokhu ngiyakwenza sekuwena. Ngoba noSolomoni wagcina ejwayelene namakhosi. Manje inkinga yamakhosi ke, ngoba angamakhosi, isizwe siyasimkhethela intombazane esenazo zonke, bese ke amathuba amaningi izozala amadodakazi amahle. Ungamsola kuSolomoni ukuthi yini abe nabafazi abaningi, kodwa wathi mayethu uvakashela leya nkosi, nangamadodakazi ale nkosi bahle abantu. And ubabona nje labantu abahle akasekho endaweni kaNkulunkulu ngaphandle, ngoba lamakhosi akalwi nawo, kunobudlelwane nawo. Yabona ukungabe sempini nokuhlushwa kwenza ukuthi ube nobudlelwane nabantu abarongi, ngoba uzulwa nabo. Ngesikhathi lo ukulwisa ngoba unamadimoni yena, awusakwazi ukuba ngumngani naye. Kanti uma ubengakulwisi, ubuzosondela kuyena nibe abangani. Kanti unamadimoni, amadimoni angene kancane kuwe. Angithi uthintana nengubo yakhe, kanti kuthiwa nibahawukele nize nesabe ngisho nokuthintwa ingubo enindwe inyama yabo. Kanti ngesikhathi engakuhluphi, sondelana nawe, thintana nengubo zakhe. Umntwana kaNkulunkulu ufakazile ngendaba yengubo, ngoba nakakuhluphi. Kodwa mangabushisa unomlilo, lamadimoni akuyena azohlupheka bese akulwise, bese ke wena jabula ukuthi akulwisa manje. Yaze jabula. Uthi umntwana kaNkulunkulu kanti ngiyahlushwa, ngiyathanda ezulwini, uNkulunkulu ufuna ngize kuye. Injalo ke indaba. Yabona uDavide, angazi noma abafowabo abadala kunaye bake belusa yini, kodwa ey'nganeni zikaJese umuntu engizwa ukuthi ukoba nenkinga ekweluseni kwakhe uDavide. Alusile njalo futhi ngiyasola ukuthi beluse yedwa. Nali ibhele liyaqhamuka, lifuna ukuzosobozela lezi. Alizanga nakuyena uDavide lize imvini. Kanti
uDavide ngumuntu wenhliziyo kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi inhliziyo kaDavide ihlale kuNkulunkulu, okwenza ukuthi nekaNkulunkulu ibe kuDavide. Lafika ibhele wabona uDavide uthi hey ngiumalusi mina. Kufanele ngibuye ngihambise ireport kubaba. Akukwazi ukuthi leli bhele lingadla izimvu zikababa. Wabhekana nalo ngqo. Engazethembile yena kodwa ethemba uNkulunkulu. Nebhubesi lathi liyafika nalo walenze njalo wazodungula ngezandla. Ukuhlupheka lokho. Uyedwa ekoluseni kodwa usekuhluphekile. Ehluphekile njalo uNkulunkulu wabona nangu inhliziyo yakhe. Wasondela uNkulunkulu kuyena. Ukuhlupheka kaDavide kwasondeza uNkulunkulu kuDavide. Ekugcineni uDavide wakhethwa, wagcotshwa, waba yinkosi, wagcotshelwa ubukhosi, angingasho ukuthi waba yinkosi. Wagcotshelwa ukuthi kuNkulunkulu useyinkosi manje. Kodwa kubantu kube ngesiyona inkosi. Ngaleso sikhathi egcotshwa. Ngesikhathi egcotshwa ngokwezwi likaNkulunkulu wafumana umoya ongcwele ngaleso sikhathi. Esegcotshiwe kwaba yilapho ke izimpi ungathi ziqala kakhulu kunakuqala. Into yokuqala eyenzeka uSawuli wangenwa umoya omubi ovela kuJehova. Wadinga ukuthi uDavide aye endlini kaSawuli inkosi. Ngokwasezulwini inkosi uDavide, ngokwasemhlabeni inkosi ngaleso sikhathi bekuSawuli. Ngoba ngokwasezulwini umntana kaNkulunkulu nelinye igama, ngokwasemhlabeni nelinye igama. Usenhluphekweni okuyona manje, usosizini okulona unelinye igama ngokwasemhlabeni kodwa ngokwasezulwini unelinye igama futhi. Bamba ke igama lasezulwini. Leli lasemhlabeni ungabambeleli kulona. Kodwa kwasemhlabeni kuzokuhlupha njalo. Kuthe kusuka lapho uDavide uthunywa nguyise ukuthi ahambe uyobheka abafowenu lapha ekhempini. Mayefika lapha nayibo. Wenzakalani la? Le ndoda lenumdoloshiya wandoda idelela impi kaNkulunkulu. Hayibo. Uyazi ukuthi uIsrael unegama likaNkulunkulu. Waziwa ngegama likaNkulunkulu, khona umuntu ongadelela igama likaNkulunkulu. Wathi uDavide ngeke kwenzeke lokho. Wathi mina ngizohamba ngiyolwa naye lo muntu uGoliath. Abantwana bakaNkulunkulu ke abaningi bayabaleka mase kumele babhekane nempi yakamoya. Abafuna ukuthi bona ngokwabo bavolontiya ukuthi yazini ngiyabona ukuthi impi le, ngiyabona ukuthi isiphithiphithi lesi, kodwa ngenxa yegama likaJehova ngizongena la. Ngizolwa nalento. Ngizolwa nalesi sihlalo. Ngeke ngithule emndenini wami kunje. Ngizokhuluma. Ngizoyilwa lempi, ngeke ngivume ukuthi uSathane abuse kuleli khaya lami. Kodwa umuntu omunye esabe athula didu. Njengabafowabo kaDavide akumangalisi ukuthi uNkulunkulu azange abakhethe. Noma babe imdondoshiya bebukeka beyidlakela kodwa babesesaba lesasidlakela saseGoliath. Naye ulokhuza uJese wathi mayilethe indodana yokuqala wabona hayi yona phela le inkosi. Naye uSamuel ngiyacabanga ukuthi wayibona hawu yona lo phela wathi uNkulunkulu hayi. Mina ngibheke ngokobuntu ngibheka la inhliziyo. Bese abantu abaningi ke baliphambanise lelo zwi ke ukuthi uNkulunkulu akabheki ngaphandle lomuntu, ubheki ngaphakathi. Babe sebeyona angizogxila ke kuloko.
uDavide ke wamnqoba uGoliath ngenqamle indaba kaGoliath ngoba ngikho la. Hayi ke ubungacabanga ke ukuthi hayi ke mayisenqobile uGoliath sekuphelile sekufanele axoxe. Hawu bayona omama indaba. Bayona indaba omama. Kwathi makubuya empini bavele bacula umama. Bedlala bathi mamawo uSawule ubulele inkulungwane. Bathi kwathi uDavide ubulele amashumi enkulungwane. Wayebheka uSawule wavuka umona kumzana wakhe. Osehanjelwe ngumoya kaNkulunkulu. Wavuka umona ngoba vele umoya kaNkulunkulu usihambile vele. Wathi yabona ke lo mfana sekusele nje manje ukuthi bavele bambeka beyinkosi. Mase bekhuluma kanje lithi iBhayibheli ke kusukela lapho ke wamzonda uSawule zonda uDavide number 1. Okwesibili esefikele lo mcabango womona. Waphinda futhi umoya omubi ovela kuJehova wangena kuye. Ngoba njalo okwaqala wasenza isono, uvulela amadimoni, uvulela umoya omubi ukuthi ungene kuwe. Waqala kwangena lo mona nje, wangena umoya omubi. Angazi ke ngoba wokuwangena eqaleni noma kwase ngomunye futhi osungena yilo. Kodwa khona njalo mangabe uvula igap ngokwenza isono noma kuwumona nje, umoya omubi angangena kuwe. uDavide ugcotshiwe njalo inkosi. Wasuka ngomkhonto uSawule wathi uyamgwaza waphunyuka. Kanti emva kwalokho uJonathan indodana kaSawule wavela umthanda uDavide. Baba ngabangani abakhulu wazomkhumulela impahla zakhe. Kube ngazi ukuthi uthi uJonathan bekumele ngibe inkosi esifundeni sikababa kodwa sekuzoba wena. Wayibheka uSawule lento wathi yazini sengiyaphenduka manje angisafuna ukumbulala ngezandla zami uDavide, ngifuna ukumbulala ngezandla zamaFilisti. Ngoba ubuqili babazalwane. Ubuqili. Umuntu angafuni ukusenza direct isono kodwa afuna ukusenza ngendlela ecashile ezikhohlisa yena. Angathi uDavide naye wabulala indoda kaLokhuza uUriya ngesandla sezitha. Nabapriest abakhulu babulala inkosi uJesu ngesandla sezoni izitha. Ndacantha kabulalanga. Kanti hayi ubuqili bakhe, lo buqili bakhe ucanthe yena angazi noma ubenza uNkulunkulu kodwa uzikhohlisa yena. Hayi wathi yabona ke manje into engizoyenza. Nangu uMikhali indodakazi yami. Ngizomnikeza yena abe ngumkakhe. Wathi weDavide, yabona wena ngoba uyangilwela kahle futhi ngifuna ukubeka kahle nje lapho ube isikhulu laphana ube umholi wempi. Kodwa ngifuna ukukunikeza indodakazi yami abe ngumkakhe. Kanti ufuna ukumbamba ngindodakazi yakhe. Ufuna ukuthi njengoba ufuna ukubenza isikhulu lapha bojini wempi, ufuna ukuthi makahambe phambili ukuze abulale amaFilisti. Kunalokho anqobo amaFilisti uDavide kuvele kube udumo olukhulu likaDavide. uDavide hey ubulala iLokhuza amashumi enkulungwane. Ngoba uNkulunkulu mayehamba nawe uhamba nawe. uDavide kuleyo process ngiyakholwa ukuthi wafunda ukuthi angikwazi ukumlwisa uSawule. Mina ngiyinkosi ngokwasezulwini kodwa la emhlabeni angaziwa njengenkosi. Uyazi ukuthi nawe unobukhosi basezulwini. Njengoba wazi ukuthi umpofu nje wena uswele wena hawuna lutho wena nje uyinto yalutho futhi uyazi ezulwini uyinkosi unemention lapha ezulwini. Awubheka ke mention yakho. Ngokuthi uNkulunkulu ngoDavide ngimfumene owenhliziyo yakhe.
lelizwi leli ukuthi owenhliziyo yami kusho ukuthi lo muntu uhlala la yini enhlizweni yakhe. Kusho ukuthi uDavide mabehlala enhlizweni kaNkulunkulu, uDavide yena uqobo lwakhe ubesezulwini ngoba uNkulunkulu usezulwini. Yabona ke mangabe uhlelwa inhlupheko kodwa umelana nazo zonke izimo ukuthi wena uhlezi kuphi, uhlezi ezulwini, ubula emhlabeni. Wafunda uDavide lapho ukuthi angikwazi ukumlwisa uSawuli. Angikwazi ukuthi mina ngithi hayi mina nginamagunya, ngiyinkosi, ngidotshwe uNkulunkulu, ngizombulala uSawuli, ngimsuse mina lapha ebukhosini. No, awusisusi isitha sakho, awuzisuseli wena. Kunalokho uNkulunkulu wavele wenza umhlolo, waveza ithuba lokuthi uDavide abe namandla okubulala uSawuli. Uyazi mhlawumbe nawe usuwatholile amathuba okumelana nesitha sakho. Wenzeni-ke ngalawo mathuba? uDavide wathi ngeke ngimthinte uDotshiwe kaJehova. Wena umthinta kanjani odalwe uNkulunkulu, isidalwa sikaNkulunkulu? Angithi lo muntu okuhluphayo ngumfanekiso kaNkulunkulu. Angithi uSawuli umFarisi wayezingela amakholwa ewaletha kwabapristi eboshiwe, kodwa yena uqobo lwakhe waphendula waba umpostoli. Ngoba udalwe uNkulunkulu akwazi ukusazokwenzeka kumuntu odalwe uNkulunkulu omdala ngwena. Wathi uDavide ngeke ngimthinte uDotshiwe kaJehova. Kwenzeka at least twice ethola ithuba lokuthi angambulala uma ethanda, ukuze amgudluze yena, ukuze yena uDavide abe yinkosi. Wathi uDavide ngingamane ngingabe yinkosi kulomhlaba, ngigcine ngokuba yinkosi ezulwini, kodwa uDotshiwe kaJehova angeke ngimthinte ngezami izandla. Wena mhlawumbe umthinti ngezakho izandla, kodwa umthinta ngokukhuleka, umkhulekela kabi. Umthinta ngomlomo wakho nangenhliziyo yakho. uNkulunkulu ke ngeke akulwele usamthinta ngaleyo ndlela, ngoba kusho ukuthi wena akakajabuli uthokoze lo muntu mayihlupha. Akakayenzi, yabona amazwi akhulunywa inkosi ngumyalo lo. Mayithi jabulani inthokozo, kusho ukuthi uma ungajabuli ungathokozi isono leso. It's not optional ukuthi ungathokozi mangabe uhlusha ukhulunywa kabi. Yimpoqo ukuthi kwenze, ngoba kuthiwa akushiwo la ukuthi uma uthanda ke ungajabula, uma uthanda ungathokoza. No, kuthiwa jabulani ithokoze. Lapha encwadini kaLuka kusenkhohlo chapter 14 uma ngaphosi kuthiwa nize nigqume, nijatshuliswe nje ukuthini banhlupha, niyahlupha. Ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ufunde izimiso zikaNkulunkulu bese uhambe ngazo bese uyengena ezulwini.